Nawe umnazi wemali ngihamba nawo umthathu indaba. Thina sikufihlile ukuthi ukwenza. Kumangala abantu abaningi Usgwebo Sentambo akhombisa abantu inyoka yakhe ngube ngalele pho ngamukele kule makhaya kwaSimanzonzo bokuthulela khona indawo zamaskandi ehlabahlosile nevenskhathi mule makhaya ke isikhathi sikanje kudozela indawo zokuthi Usgwebo Sentambo usethusa abantu abaningi emva kokuthi ekhombisa abantu inyoka yakhe ushilo ngempela ukuthi iyona ukhokhovula lo akamsebenzelayo. Mukela makhaya ke ngaphandle ukuthi ngichithe isikhathi nathi ke video lapho khona Usgwebo Sentambo aduba ngengoma ethi alibuyele ekuzuma eveza yona inyoka yakhe hamba ngemoto akasanda kuyithenga ifortune. Mukela makhaya ke akehlanga ne comment section siza ukuthi wena lolu daba ulibona kanjani njengoba abantu abaningi besho ngempela ukuthi awukati noSgwebo ngenzeka ngempela ukuthi uthwele ngayo inyoka. Mukela makhaya ke till next time siyabonga. Nawe umnazi wemali ngihamba nawo umthathu indaba. Thina sikufihlile ukuthi ukwenza. Akufi umuntu la naye indoda esebenzayo ayimanje ukufika nathi uzokhathala nje lo dabu sihamba manje futhi segoli manje awubambe ikhanda siyokwenza sithi yasigwebo manje entsha abantu bazoyithanda futhi hayi kulungile bafowethu uyu umthathu